abazali bethu umama nobaba mfundisi Malunga sibashayele izandla egameni likaJesu. Ngibingelela abafundisi bonke, amadikoni, abavangeli, omama, obaba, intombi, insizwa, Sunday school, hallelujah, ama-teenagers egameni likaJesu. Ngibingelele ama-worshipers wethu amahle, hallelujah. Ngiyambonga ithuba baba ukubala noma sengiyaqhaqhazela, hallelujah. Hayi ngoba ngisaba kakhulu nina, kodwa kunalento week engaphakathi yini, hallelujah. Ngiyangibheke kune-nickname engayiphiwa la ekhaya, kwathiwa ngiyi-breakdown. Ngibuza umbuzo ngihlezi lapha phansi ngithi uma zininganga ezilimele ngizozidonsa kanjani? Hallelujah. Ngoba uma u-breakdown you have to pull zonke iy'moto ezilimele emgaqweni ziye la ziyokandwa khona. Manje uthi ubaba namhlanje yimi engizozidonsa ngizozikhanda khona la. Umbuzo wami nginawo yini amazwi okuzikhanda? Hallelujah. Khona ukuthi ne-breakdown kanti umthethwa ishame liphukile ayikwazi ukudonsa. Ayibonga inkosi ithi mayidonsa nayo uyiphinde idedele ziphinde ziyolimaza ezinye. Ayibonga inkosi. Ngizela-ke bangcwele ngithunywe ukuthi ngizoshumayela. Akuyena ukumshumayela mina ngothisha. Ayibonga inkosi. Kodwa namhlanje ngizozama ukushumayela. Ngoba kukhona into elimele efuna abantu abazoshumayela. Ayibonga inkosi. Into-ke sithe umvulele izaga uChapter 3 ngane yami umqalele nje kuverse 5. Funde nje amavesi amabili ume ngoba kusekuthi ukude nasiyabona. Hallelujah. Amen. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, ungenciki kokwakho ukuqonda. Mazise yena ezindleleni zakho zonke, uyakuqondisa imikhombo yakho. Awumela kancane lesithando sakho. Hallelujah. La indaba ithi themba uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Hallelujah. Kuke kuthi mafika izimo inhliziyo isiphikise ithi akekho uNkulunkulu, kodwa lithi izwi lenkosi themba uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Kanti isono siphumaphi? Isono siqala enhliziyweni. Ayibonga inkosi. Uqala enhliziyweni uzidle ngento uzufikelele la uyithinta khona ngesandla. Bayibona abantu soyithintile kanti kade yahlala uloku uyidla ngenhliziyo ungakafiki kuyo. Ayibonga inkosi. Lithi lenkosi wena into ebekumele uyenze even kulesi simo sokuthi inhliziyo zilimele ake silungise yona kuqala. Ayikho into ongayilungisa njengamanje
mazise yena ezindleleni zakho zonke uyakuqondisa imikhondo yakho mazise yena ezindleleni zakho zonke uyakuqondisa imikhondo yakho khona isikhathi esike safika so-F sathi ngeke uNkulunkulu ngathi akasasizwe yabona kukhona into engiyigarante ngijwayele ukuthi mangikhulekela umuntu ngazi ukuthi uyasinda kodwa uthe mangibona ukuthi ngomsombuluko ekuseni ngifika ngambona uma ngicine ehamba kwaba khona into ethi kimi kusho ukuthi angisenayo uNkulunkulu yini ebeyibangela bangithi angisenayo uNkulunkulu angimtshelanga ngisazosuka ekhaya ukuthi ngiyakamcineka manje kodwa ngavele ngamtshela sengifika kwamcineka ngathi inkosi imanami kulesi sikhathi haleluya kanti uNkulunkulu useqedile mina sengiyazi ngizofuna into engasafuneki ukuthi ngiyenze instead bangimsize ukuthi ahambe indlela kodwa ngangivimba indlela haleluya yini ukungamazisi yena endleleni yami haleluya akuza qondisa imikhondo yami kodwa mina ngathatha ngokwazi ukuthi ezandleni esizibekayo namazwi esomtshela wona simclaima wona uzokwazi ukwenza sakhohlwa ukuthi kunesikhathi athi icebo lakalvini haleluya uthalvinjwa bazalwane akhathaseni noma ngabe ungenzani ey'ntweni zonke silinyazwe yizo silinyazwa ukuthi into eyodwa asimazisi yena ezindleleni zethu haleluya ukuze aqondise imikhondo ngoba kukhona umkhondo ukuthi uhamba kuwo uhambe kanti abantu bakucelele ukuthi behamba la unomfundo ngeke asadlula abesethi uJehova lalela ungadluli laphaya kodwa jika kanje ungene songena ngendlela ende ebekade ungayilindelanga ngoba lo shortcut wakho khona abaqamekele kona ayibonga inkosi inkinga enkulu yodwa as-understand sekunjalo uthi ayikude kangaka engabheka kushona ubaba umncinela ukuthi bengisuka bami nginyuke ngibheke phezulu ngiyojika ngale ngoba mangiwela ngishona ikhona into erongo indlela imanzi iyawisa uma ngiyiwa ngizophuka kuncono ngijikeleze ngisuke early ukuze ngikhave isikhathi ayibonga inkosi ngiyamthanda uNkulunkulu mesho lamazwi ethi lungisa kuqala nje qala ngenhliziyo ihliziyo bazalwane kufanele ithembe uNkulunkulu akusikona okunye okuningi kodwa inhliziyo zokunakela uthi uma ikhuluma ngaJabeni uthi kubani ungayazi yonakele le nhliziyo ngendlela yonakele ngayo iyakwakhisa namhlanje iyadilizisa kusasa haleluya uma ukhuluma kahle ekhuluma kahle uNkulunkulu uthi masimethembeke thina singakwazi ukuthemba yena haleluya amen ngicela uphinde umbhekele sisi wami uZaga Izaga yini haleluya okay ngibhekele lapha kuGenesis chapter 8 Genesis chapter 8 oh yebo Nkosi ungibhekele uverse 24 yes siqala 24 ngoba siqala lapha phezulu uzosithatha isikhathi eside Genesis 8 Genesis 9 verse 24 uNowa waphaphama ebudalweni wezwa lokho ebikwenzile kuyindodana yakhe encane wathi makaqalekiswe uKhanani abe yisigqila sezigqila kubafowabo wathi futhi ubusisiwe uJehova uNkulunkulu kaShemi uKhanani abe yisigqila sabo uNkulunkulu amandise uJafethe ahlale ematendeni kaShemi uKhanani abe yisigqila sabo amen la iqala khona le ndaba iqala ngoNowa uNowa unikezwa umyalo lithi iBhayibheli lami wayemdala amen indoda endala kodwa into eyayinayo yayine-trust haleluya yayine-trust kuNkulunkulu yayimlalela no matter what is happening yayilalela yathi mayinikezwa
ngibonga inkosi uqotho kodwa futhi seqedile manje uzamthola udlulile uvela uyaphuza uma ephuza kwakune intention eyayifanele baphuzele yona ngoba kwakufanele sazi ukuthi noma ngabe eqotho kunayo weak point yakhe haleluya kune weak point yakhe ukuthi bese phuzile uphuza azayikhokhwe ukuthi ngubani iyasuka indodana yakhe iyambuka ewa elele kekelezile engaqokile iyahleka haleluya bayasuka bafowabo iyotshela bafowabo ngehlaya yenza ihlaya basho abantwana bangabe sibehlangana nawe emgaqweni noma ufika kwakho bafika ulele awubethe bathi awubheke ulele necathule empetheni uthi ubaba necabanga aka understand ukuthi khona ayidonsela yona haleluya ukhona into ayidonsela yona bekumele babeqotho amadodana alendoda ngoba yona iliqotho kuNkulunkulu haleluya kodwa the weak point ya bayaqala bayahlekisa that's why sithi masela emabandleni uthi nge-weak point yakhe yona simemezele kuze kube ngathi siphethe umbhobho sithawu ngengikhulume ngonomfundo imbonile senza ukuthi ngambone senza ukuthi kwesinye isikhathi usho nento ongazange uzuyibone kahle kodwa ubone nje into ecishe ifane nesono haleluya ngoba zikhona izinto ezifana nesono abasinamela ngazo endleleni uhamba kodwa into ebalulekile iyodwa do you know your God uyamazi lo uNkulunkulu omkhonzayo amen uma sebekunamela uzobamemeza ubabuza ukuthi ningishononi kanje uzohamba uyophikisana uzidefend asidefend bazalwane naloko siyababuka sithi khuleka thuka nathi uNkulunkulu ongimkhonzayo uyamazi ukuthi wena uphikwa yena haleluya uyayazi indlela engihamba ngayo noma ngabe kubonakala ngathi ngiwiki uwe uthi uPawuli ngalesikhathi ngithi ngiyakadla ungakadleki ngizomandla phela uthi uJehova ngistrong awusoze ngoba lula yonke into ukhona izinto esingakwazi ukuzenza noma uthi uyayenza uzwe ngathi ayayiyanga ndawo uthi uyathandaza ukuthi baba egameni likaJesu uzwe ukuthi hayi boyazi lana lana sinibona singivimbuke kwabe ngiphumelele emnyango ngithi mangithi ngemnyango athi umoya cha ngiyayiphephetha inkulumo yakho awuzuzwakala nakuNkulunkulu ukuthi uthini uzubuyela endlini uhlale eduze kombhede uthi hayi bo Jehova lalela mina sikhonzi sakho mina mntwana ongakakwazi nokuma phambi kobuso bakho awungenzeli umusa athi uNkulunkulu mina ngiyakuzwa uzwa kunjani uthi mayikhuluma noDavide ngemilanga ukuthi uzifastile insuku eziningi on the first day mina ngiyakuzwa uNkulunkulu usizwa ngo-first day akazusizwa ngoba siphezu kwendlu akazungizwa ngoba ngingaphansi kwendlu akazungizwa ngoba ngikuleli sonto kodwa uyongizwa ngisho ngisehlathini uma sengithi Jehova uNkulunkulu wami engimkhonzayo ehlela kuleli hlathi ngoba ngihleli khona ngithandi kodwa ngithunjwe isitha namhlanje ngifuna ukukhuluma into eyodwa ukuthi siqalekisa sehlelana kwindodana eyenzile ububi kodwa siyokwehlela kumsuku haleluya yazi le nto engangiphatha kabi ngemilanga bamalo ngiyayichaza ukuthi abantwana besilisa babuthola kanjani kwehlela zizinto zomkhulu phatheka kabi ngathi Jesu kanti sithwala ubunzima bomkhulu esingakazi nokubazi esingakabonanga nokubabona amadoda esiwabonile akazibanga lutho yize ngisho ngibhoste ngithi nuba wami uhambe kahle endleleni kanti uyise azange enze haleluya uma seqalekisa uNowa la uqalekisa umzukulu akaqalekisa indodana uqalekisa umzukulu why kwenzeka kanjani haleluya uze uyabusisa umebusisa ubusisa amadodana wakhe akabusisa abazukulu ubusisa amadodana ichaza ukuthi lento isibusiso sabantwana siyehlela asabasisayise siyehlela kubantwana haleluya kodwa mase kufika esiqalekisweni sehlela ngisho sizulwa leli ungabi nombani yengithi mina ungayenzi into manje bese uthi hayi ngoba bakhule
bazoba right ngoba isazokwehlela kubantu ababo. Hallelujah. Ngihlala ngi-advise kulabantu abasebenzayo ikakhulukazi laba abasemakhishini ngithi ungawathatha ama-bags waphuzisa iy'ngane ngoba kusasa azizuba nalutho ezakho kodwa abantu ababo bazozala amasela adalwe yini amasela adalwe ithibheke engayintshontsha yabuya ngazoyiphuza emva kwaloko nothibheki isiyehlela kubazukulu iyazibuza ngihleli ngedwa ngiyakholwa egameni likaJesu yindaba abantwana bami bentshontsha kangaka kanti kunomntwana oyedwa owathola isiqalekiso sokuthi mina ngizothi ithibheki. Hallelujah. Waqala wenza izinto ezingacacanga. Hallelujah. Mawufuna umnotho mawungekho uma ngabe uphiwa uba be happy in there ngoba uNkulunkulu kukhona into engiyigaranta ngaye akakwenzi ukuthi ubukwe yizwe uyasivala isikhala sakho. I was a single mother and njengoba ngingu-single mother nanamhlanje ngisenenqwaba yabazukulu engiyikhulisa ngobuqotho ngoba ngakhuliswa nina ngobuqotho bathi noma besenza ubuthakathaka babo ngithi ningabenza nje niqeshe kodwa niyoyizwa mhla seyiza ngakunini manje ayizuba lutho manje ngoba nisayishaya abantwana nibazisa ubuhlungu umuntu akabashiye noni kanjani isale ngiqoqe kodwa sengingasezoyizwa lento ukuthi kanti sasimzwisa ubuhlungu na. Hallelujah. Kubalulekile ukuba uqotho bazalwane. Kubalulekile uku-understand ukuthi isono siyehlela kubazukulu. Kubalulekile uku-understand ukuthi efamilini uma ngabe u-break i-curse uyi-breaka kubo bonke abantu not ukuthi uyi-breaka kulolu hlelo lenu kule generation yenu u-breaka nababalandelayo. Hallelujah. Ngoba wena ungumntwana kaNkulunkulu unezinto oyiphathisiwe othi uma ukhuluma uthi Jehova le ayisifanele. Ingakho lethi izwi lenkosi abantu abangakhona bayothola izinto through us. Yindaba bezithola ngathi yingoba thina siyamazi siyakwazi ukukhuluma naye sine-language esiyikhuluma nje sesilele bona bengazi lutho behappy azasho umuntu athi ngisebenza kahle kamasipala ihola imali yangempela akazi ukuthi ukhuleka akalazi alani ethi Nkosi nalo mntwana ongasebenzi ose-akhi uyakudinga ukuphila provide. Hallelujah. Yesikade provide uvela utsake ngabo. Hallelujah. Unomntwana engimthandayo lapha ngasekhaya umfowethu yathanda ukuthi mangabe-ke wenzile abamemeze bonke umphakela iplate ababize bonke thozana uyaphaka umamncane uzomphakela athi uma ngabe ukunikeza into yokugqoka athi yangigqokela khosa umamncane. Hallelujah. Uzuzibuza ukuthi ngoba bekenzela yena wena sikufanele manje ngenze i-South Africa yona uyafika kulezinto ukuthi emamncane kunomfana oqashela ngisho wakho akanagesi ngicela ukunikeza ugesi uyazi ukuthi ugesi ngiyakhokhela manje wenza njani akusho lutho lo mamncane kodwa nje wena wedwa phela into yokhokhela ugesi kule ndawo ingoba yena ulethemba nebona uma wakhe ubona ukuphila. Hallelujah. Akafuna umuntu ozohleka naye angaphili ngoba uyena uyaphila kunina. Utshela nokutshela athi mina yonke into enginayo ngisho ngalanga mina ngilanga noma ngidludla bekhethe. Hallelujah. Kuyini emenza lento ingoba unaleli themba elithi uNkulunkulu kamama uyaprovide. Ayibonge Nkosi. uNkulunkulu kamama uyaprovide. Ngisho sezimdidile izinto zakhe eshayiwe uyabuya azothi mangikhulekele sengonile sengize ngashawa endaweni ethile ngashawa endaweni ethile awukhulekele nje ukuthi ngiphume kule nto. Umbuzo wami ngithi awuthathi ngane decision ethi wena ngiyaphuma. Hallelujah. Uyakubaya ngifuna ukuveza ke nabazathi ukuthi i-curse asasibe careful. Curse ayehleli just ebantwaneni bakho futhi ayizokwehlela kuwe manje ngoba wena wenzeka kodwa izophamba ihambe ba ifana nesibusiso isibusiso sihamba
esidalwa yini leso sibusiso esidalwe inhlonipho size siyokwehlela nakubantu abangazi lutho nabantu abangabazi ngisho uNkulunkulu ngoba babusiswa mina ngenxa kaNkulunkulu wami ubese liyadlula ungene kuzokongena nakubantu abangazi lutho kuthi makuvuko yedwa kubazukulu noma kubantu ababazukulu ekhona esindiswa kuthi uyowavuka unomfundo. Haleluya. Yini ebangela ukuthi ukuvuka unomfundo kungasho ukuthi iyakholwa lengane ingoba isibusiso esangene ekhaya ngami kwahamba ngaso kwaze kwazofika kulo mntwana ozalwe ngingazange ngimbone. Ayibonge Nkosi. Sizosho njalo namhlanje. Ngizothi themba uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Unganciki kokwakho uqonde kodwa ncika kuye khona izinto engenzeki bazalwane uma ngabe bewancika kokwakho uqonde yakhumbula ngelinye ilanga kukhona izinto engake ngadlula kuzo ngangenawo mshimelo kokuphela abantu abamsebehlele e-university bebathathu ngaqala phansi ngathi hayi ngeke ayikho into engizoyenza namhlanje imali ayanele ngaya kamashonisa ngayoboleka imali ngayithatha ngakhokhela abantwana esikoleni wahamba wathi uJehova ngikho plan B ngathi ngizwa ke le nto ayisho ukuthi manje bathi ne-plan B ngathi that's why I don't provide you got plan B. Hallelujah. Mina ngafunda khona ukuthi akufanele kube no-plan B esithubile funda uma bese uyamthemba. Hallelujah. Funda nje uma ubese uyamthemba mase ngimtshelile ngathi usibani bami esikolweni ngelangeni ukuthi angihlale ngilinde ingathi hayi suka ukhona usibani bami uzomnika imali ukhona usibani bami uzomnika imali ngoba le mali egcine sengiyikhokha kubuhlungu ngiyalimala. Haleluya. Khumbula kahle leyo mali yake ngilimaza ngaze ngazizwa ukuthi angisafuna ukuthi nje amen ngoba ngidinga into eyodwa ukuthi ngibasathenge ayikhokha ukuthi kusasele ngalo ikhokha ukuthi kusasele ngalo ngakusabi phela nini just 3,000 rand waphenduka ku 9,000. Haleluya. Ngoba kubanishwa mina ukuthi angimthembe yena ngithembe izinto ngoba mase ngithembe izinto zizongishisa ngaphansi komfutho. Haleluya. U-3,000 waphenduka ku 9,000 ngagcina sengizisola ngithi Nkosi ngangiyithathelana kodwa ngangxabelile. Ayibonge Nkosi. Ngiyafisa nje ukuthi namhlanje asike si-understand into eyodwa ukuthi masithemba uJehova ikhona incwadi engiyithandayo nalawizana ethi uIzaga 1 uma ungangifundela zona nje besicela Izaga 1 verse 5 sibe ku verse 5 nanyana ukuze ohlakaniphileyo ezwe aqhubeke ekufundeni noqondileyo athole izeluleko ezinhle ukuba aqonde izaga nezimfihlakalo namazwi abahlakaniphile nezimfumbe zabo. haleluya. Haleluya. Kufanele kube khona umuntu ohlakaniphile oqondayo. Yamdela uSolomon uma evala lezi zaga ungathi kwakunezimo owayedlula kuzo ezazimhlukumeza ngoba la umuzwa kahle lapha kuZaga 1 uyala amadodakazi akhe amadodana akhe uthi kubo bonke kuyo yonke into engenza bayingasuki imfundiso yakhe. So mangimfundisa ukuze ohlakaniphile yaqonde angeke aqonde umuntu uma engafundiswanga. Haleluya. Ngiyakithi mina masikholwa kufanele sikulalele sikulindele ukufunda ngoba awuzufunda just ngokubonela kuphela. Khona umuntu ongaba isibonelo sokuthi lo i-role model yami indlela ahamba ngayo indlela agqoka ngayo indlela akhuluma ngayo uyi-role model yami kodwa kunezinto when it comes to izwi efanele ngiyifunde. Haleluya. Izazi ukuthi angiyuthi ngelinye ilanga hayi e-akhe akwenziwa ukuthi kodwa ngiyothi mina nomfundo wethu. Haleluya. Ngoba mangithi e-akhe uzothi umuntu ishele e-akhe yakhe ayisini mangabe kuhlonisa lapha nangapha ishiye hamba uze kuthina senza konke kodwa futhi siyakholwa. Haleluya. Ukholwa bazalwane kuyindlela umgudu
Hallelujah. Amen. Khona kubalekile. Amen. And ekholweni kufanele ube nethemba. Yeah. Ekholweni kufanele uhloniphe. Yeah. Ekholweni kufanele uthandise. Yeah. Ekholweni kufanele uqonde. Hallelujah. Amen. Akuzukuthiwa ngiyaqonda ngoba ngigijima kakhulu. Makuthethe uba umfundayo gijima nafunde yalapha, gijima yalapha. Akukona ukholo lokho. Kodwa ukwenza. Usekhona into efanele ngiyi-apply. Ngesikhathi engithumile ngifike ngathini la ngithume khona. Hallelujah. Ngifike ngalungisa yini noma ngifike ngahliphisa noma ngivela ngashiya kukhasile ngathi bayobona abalandelayo mina sengikhulumile. Uma uhamba uya kumuntu esindiswa kubiza ukuthi inhliziyo yakho ibe ngaphansi kweyakhe. Hallelujah. Uhlale phansi naye axoxe kungabi nguwe omxoxelayo but yena axoxe aze azizwe ukuthi nganele bese ngiyabuya ngiyoqala ku-number 1 ngiza naye ekugcineni. Ngihamba ngi-correct la asibanga correct befanele wenze kanje la aku-correct befanele yini eyenzela loo nto ukuthi umuntu ufanele afunde. Awuzuhamba nje endleleni ungafundanga ngoba uma uhamba ungafundanga uzohamba umsinise nasematsheni ukuthi ake sisine nje nakamatshe kufanele ikhona ukuthi afuna lihlephe ngey'nyawo ubonakala ukuthi lihambile. Asinjalo asihlephe ngey'nyawo ngoba sihamba kodwa sihlephe kumlomo siya kuye siyombuza ukuthi senzeni. Uma sekutshelile umoya ongcwele ukuthi yenzani yenza njengokusho kwezwi. Hallelujah. Uma ngabe ungayiqondi imfumbe nanguusithe ukhuluma ngey'mfumbe kuney'mfumbe uMongcwele akaze nazo uzuthi imfumbe angiyi-understandi leyo. Why engihlanganisa nosibambane akhuluma into engingayizwa mhlawumbe igama elilodwa angazi noma siyovakela noma siyoshumayela noma siyomduduza but iyakusibambane ngiyokwenzani. Awubuzi kumonye umhlala phansi ukuthi Nkosi ngiyabonga ukuthi ungithumile. Yandisa-ke lungisa indlela yami. Ngisazobuya khona lungisa indlela yami. In 3 days time izobuya impendulo ukuthi uyokwenzani kulo muzi okuthiwa iyakona. Ngoba uyokhuleka noma ngabe uyokwenzani noma uyoduduza noma ngabe uyomnika uthando nje. Ngoba kukhona umuntu owahlala ekhaya hlaliswa ukuthi akathandwa umuntu. Athi ngithandwa noma nginenkinga bese. Noma ngabe ngihluphekile abesi noma ngabe kukhona into engivelela abesi babonke abavele bakuthumele nje SMS so ethi ayizwa le SMS ukuthi ayingisizi ngalutho kodwa bengidinga umlomo obuzokhuluma nenhliziyo ebezizolalelana ukuze silungise le nhliziyo yami eside ngibanda kwasho emhlabeni. Ngisosho njalo-ke namhlanje ngasithembela uJehova kuyo ngayo yonke inhliziyo yethu singalinge ukuthi uqonda noma ngaba kuhle noma ngaba kubi kodwa ini into mawuthemba uJehova. Masithembe uJehova. Abaphelo kuleli. uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu onomoya. Ofuna sithembele kuyena yedwa. Masithi sithembela kuNkulunkulu yena yedwa kusho ukuthi sidelela abantu abasurroundile ngoba sithi sithembe uNkulunkulu. Because uNkulunkulu uyabasebenzisa futhi labo bantu ukuze sisizakale. Sanibonani bazalwane. Masithembe uNkulunkulu yena yedwa. Bakhona abanye abantu okulempila